Nina bendlondle nophapha ekhanda, nina benkashana kamenze yaphuza umlasa ngameva enhla nasezansi iy'fundazwe zethu zonke ey'khona eNingizimu Afrika. Siyanithanda, senanomukela la kwi-Black Life TV, igama lohlelo-ke libizwa ukuthi uthakathwe ngubani. Siyabuza nje umbuzo esiwuginqela kuNombala, mhlawumbe nawe khona umuntu okuthakathile ekhaya omaziyo ongasichazela ngaye, noma wena-ke wakhunkula bani, konke lokho sifuna ukwazi. Igama lami uKing Sithaka, ngokaluqi insizwa sesichaka esiyishaya empunyela mfuka amancinza kancane bese idedela intombi igijimile lapha esokeni. Themba ukuthi ningahleke, qhubekani nilike and subscribe nibe kunye nathi la ku-YouTube channel yethu i-Black Life TV, le impilo yomuntu omnyama. Kodwa singene straight odabeni lethu namhlanje, siza ukuthi isihambeli sethu embuzweni wethu ukuthi uthakathwe ngubani, uthakathe bani, ikona kuyikuphi azosixoxela ngakho. Sibingelele sisi. Yebo bhuti, njani? Sekhona njani? Ngiyaphila. Yabona-ke kulokhu asikwazi ngisho ukubuza igama ngoba kokunye sibuye sisaba ukunibuza amagama ngenxa yokuthi nisuke nenze iy'nto ey'nkulu, ezinye nenziwe iy'nto ey'nkulu. Kodwa-ke kukuwe ukusitshela ukuthi igama unalo, uma ungenalo awunalo. Hayi, ngu-Ophile wakakhathini. Yeah. Yebo, ngize nendaba la enginesifiso sokuba ngiyiyeke engasayithandi esisemzweni yami. Ophile uqhamukaphi, mhlawumbe siqale nje phansi ukuthi uqhamukaphi, ukhule kanjani, ekhula nobani, unayo ifamily yakhe bebangaki kuyona, zonke lezo zinto lezo? Oh, uPhile uqhamuka oPhongolo. Okay. Ifamily nginayo, engikhule nayo, singikhule sibaningi, siwumndeni omningi. Izinto zenzeka ngendlela ibingafani. Ya, kwaze kwafika ekuthenini sengigcina ngilokhu njana, into le engiphila ngayo angisayithandi ngenxa yokuthi ngayiqala ebunganeni, ngisafunda isikole, iy'ngane zasekhaya iphumelele, ezinye zabomamncane. Kuyinto esegazini ukuba ngibashonisa phansi mangabe bayaphakama, kufana noma bephase ey'koleni. Mangabe umuntu ephasile, nami yebo bengiphasa, but bengaphasi ngale ndlela engigculisayo njengakubona ukuba bagcine bekugqama, bephuma ko-opposition bani, cause indlela bengiphasa ngayo, bengiphasa nje ukuthi ngiyaphasa normally njengabanye abantwana kanjalo eklasini, kuphelele kanjalo, ngingayi phambili, ngifisa ukuya phambili. Shuthi wena kahle kahle unenkinga yokungakwazi ukwamukela omunye umuntu uma yenza kahle empilweni since umncane, usho njalo? Yebo, ngayibeka kanjalo. Esikoleni mhlawumbe ungithethe ungibeke lapha esikoleni, kwakwenzakala neyiphi nje igigaba oyikhumbulayo esikoleni owakwabhekana nazo ey'khombisa ukuthi lokhu kwathi inhloko naleyo nhliziyo nje? Esikoleni kwake kwathi kunama-auditions. Yes. Kuma-auditions kwakuzoyongenelwa umncintiswano wokugqoka kahle. Kahle kahle ngingasho ukuba kwakuyindlela yokuthi sizoyomodela mangabe kuphuma isikole. Into yayizoqala mangabe kuphuma isikole. Uthe omunye womngani wami ngibona ukuthi hayi no, la ingqephu uyidlile. Yeah. Thema esaphumile nje breaking, ngathi ngibona uba ngabe ngiyongena esikhwameni sakhe ngayobheka le ngubo engiyibonile, abese ngitshengisa yona, efike kuseni wangixoxela mngani nginengubo ekanje kanje ngayibona. Yeah. Ngathi ubaba lo ngisazomgila. Ngihlele eklasini ngiyacabanga ukuthi angeke ngidlale yini. Ngizozama nje ukuyidabula ngendlela ezobonakala ngiyifaka isikero. Thema sifika nje ntama kuphuma isikole, sekuyaqala kuyogqokwa, siyajabula, ngiyajabula naye, yonke into ngiyayenza ngendlela right naye. Thema sifika sesiyogqoka-ke, sesiyalungiselela, ngiyamgqokisa nami sengigqokile, angifase ngithomi, ngicela uzongifasa, aqhamuka azongifasa, bese hayi nami ngizocela ungifase-ke shuthe yami, ngithi hayi khuleka mnganami and umuhle uphelele. Yabo sengiyamncoma nje vele sengiyayazi ingubo yakhe, ube sekangichazela. Ngithi hayi mnganami ayikhiphe ingubo, Thema yayikhipha nje, yo unezinto ey'lengayo eceleni, phela ngithi ngiyishaye ngesikero kancane. Okay. Hawu, waqala waswaca, wabheka phansi, waphuma shona etoilet, ngazama umlandela mngani kwenze wasebedabula ingubo yami, angeke ngisakwazi ukuthi ngiyoqhubeka emncintiswaneni wokumodela. Thawu mngani, sorry, isikhathi sihambe kanjena, ongcono okay ngizofika ngitshele uzazi uthi yebo, ngizofika ngitshele umisi ngale ukuthi sekwenze kanje into ekanje kanjena. Hayi Thema ngibuyela khona, ngamshiya ehlele etoilet, ngamkhiphela ubhakha wakhe mina futhi. Amhambisela ubhakha la ade ukhala khona etoilet, athi imduduza kwanza ngizomfika ngimtshele umisi. Thema ngibuye eklasini angikaze ngimtshele mina umisi ukuthi uThomi ngaleyo nenkinga yengubo. Thema ngifika nje ngayithulela, kwabuzakala ukuthi muphi, ngathi uhambile ube nenkinga yokukhishwa isisu, bengeke sakwazi ukuqhubeka nomncintiswano. Habe. Yebo. Manje lento ayikudli nakancane nje ukuthi khona into wrong oyenzayo, konke kunormal nje kwana? Kunormal nje, kuyaflowa. Sure. Yeah.
Now kubantu ke mhlawumbe ngoba niyakhula phela niyaqoma ubona abafana la nani kwakwenzakalani ke khona ke wawukwamukela ke khona ke Nkosi yami Ayikho nje into ngeke ube nomona ebengiyamukela. nomqoma phela. Ayikho into ebengiyamukela baba, ayikho. Into nje eyenzakayo enhle komunye umuntu bengayivumeli isitalo. Bengavumi ukuthi ngiyamukele engathi njengoba ngithi njengathi ngayimina oqhakambayo, oqhakazayo kubangani bethu, kuma relatives kanjalo yonke lento. Hayi kwanabo nje bethi mabethi bayaqala ngiyayibona into yabo yinhle. Gijima ngishona emfaneni, hela phaphama, suka kwi-scam. Kwenze njani Thando? Ngithi hayi phuma kwi-scam. Zithini uThando? Ngithi phuma, i-scam leso. Ungabisangibuza. Yini yenza lokho ekhaya wakade ukhule kanjani mhlawumbe ekhaya khona into owayibuka iyakwenza wafisa ukuphila lempilo oyiphilayo noma mhlawumbe uyithathe phi lento le? Ngingasho ukuthi ngingaba nengcindezi ngoba ngakhula ngingenabo abazali. Ngagcina ngumuntu onomona ngenxa yokuthini into ebeyenzeka ekhaya bekuthengelwa laba abanabazali isikhathi esiningi. Mangicela mina utho lungenzeki ngendlela engifuna ngayo. Yagcina ingifaka nje umoya omubi ngaphakathi lento yakhelana kwaze kwaba sekufika stage sokuba sengikhulile ayisaphumi seyisegazini. Sure. So wena nje ukhula nje umuntu mawubuka omunye umuntu awufisi nanokumsiza even if esenkingeni wawungazi utshele ngisho umuntu imali. No. Ini yona mina angangeke. Now usukhathele. Angisathandi inkinga manje. Kuthini kuwena njengoba usukhathele nje sekwenzekeni manje yini le yenzeka manje esenza ukuthi ukhathele? Hey baba inkulu ke le angazi nokuthi ngizoyiqala ngapi kodwa ngizozama ukuyiqala. Yo ngifike la eDurban ngizofunda. Sure. Okay mangifika eDurban ngathola uRumza sizofunda Sevasethi manje. Yeah. Mangifika ngithola uRumza uphuma kwifamily rich. Ngiyacabanga amagufta kulo yamndeni. Hayi khona iyavunguza into ngaphakathi angiphela ngikhule nayo. Kuyavuka ukuthi hey la cabanga ukuthi uphuma endaweni ekanjani. Ubuhlezi ukwazi ukuthi ugcine kuwena owinile njengamanje uzohlulwa yini ukuthi kube wena owinayo ngalendlela ubuwena ngayo eqaleni. Kodwa ke okwamanje kube worse, kube kukhulu. Hey. Angazi kunzima. Kodwa ke ngoba kumele ngikushilo ngoba ngiyafuna ukuthi ngisizakale ngendlela engasola ngayo usizo. Yini kwenzekeni nga? Yo uRumza ngamhambela inyanga. Mangihambela inyanga uRumza ube umuntu obelokhu njani obenezinto ebengifisa ukuba nazo kodwa amandla ngingenawo ukuthi ngibe nazo nasekhaya amandla bengenawo njengoba bengenawo wasekuqaleni ngize ngilokhu njani ngibe nomona mangabe abanye abantwana bephumelele egcekeni. Okay mangicela u1 no2 hayi ngaphumeleli igcine mhlawumbe mangicele incwadi ke bekwazi ukuthi bengizamele incwadi yesikole kanjalo kodwa uthi mhlawumbe ngisacela ningithengeleni iwivu ngoba ini esikoleni oRumza kwasho kwacima hayi ayiphumi ke leyo. Hayi ngibona ukuthi ayingangami mangishona enyangeni inyanga yathi ngizodinga insila yakhe. Yo into nje ayigqokayo inensila yakhe siyabolekana nalomuntu ngeimpahla. Masibolana ngeimpahla Rumza acela ungiboleke into yakhe ethize angiboleke ngimthetha hayi Rumza namhlanje ngiye esikoleni khona la ngiyakhona ngizobuya nje kodwa khona namhlanje athi hayi anginankinga uzobona na uthi ufunani lapho ke njengenjwayelo ngoba sesibolekana ngeimpahla yabo ekwazi ukungisiza ungithe mangifika nje ngathola umuntu oright wangitakula kwase kuba kumina ukuthi hey usathana kuwena ukumina ngaphakathi inhliziyo ibolile. Sure. Yo hey ngiyithathe-ke impahla yimi lo goqiyana ngiyifaka esikhwameni ngithathe enye yokugqoka yakhe ngiyigqoka ngithi phela bengiyibolekile impahla ngithathe enye ngishone khona thema ngifika-ke kulo baba athi ubabayi iyona impela angenzela in after 2 days zobe siziyakhipha wathi ngeke uzuyisole ngami ngithi hayi umuthi awubonga-ke baba njengoba wazi ngibuyele nempahla ngiyipheke as usual ngifake impahleni zakhe kuthe nje saphumile ngibe ngifaka ngishutheka hawu ngihlale ngilinde 2 days ke phela ngisalinde 2 days ngisavuvuzela ngavuvuzela into zakho lezi yebo bese ngibuye nazo baba uthe ngivuvuzela nje kancane entweni esidlayo njengoba ngibuya kuyena already ngibuya nento yokudla hayi Rumza angipheki namhla asingapheki ngathi fafa kancane udlesa umuntu obekade
ekunakekela isikhathi udown Hayi baba, obegqokisa nempahla zakhe bekunzima. obeshare nawe everything wena udecide ukuthi umhambele inyanga umdlise Hayi bekunzima. then kwenzakalani after ukuvuvuzela nokudla Hayi Eyi, ngithe umuntu wesifazane. mangivuvuzela edlini nangakusasa ngiphinde ngithi hayi mina engizopheka namhla. Awuthi ukuphumula kancane Rumza, indlela ongisiza ngayo iyamangalisa nje. Ngisabonga wena nje indlela ongiphilisa ngayo. Yo, umntana abantu ngakusasa ziyo. Ngo-12 esuku uyavuka ushaya icapha, uyaphuma, uyayigoqoza icapha, hayibo. Kwenze njani? Ngiyathuka phela ngibona uhlanya, sengihleli Yeah. nohlanya endlini. Yeah. Ngiyabefezela wemalo ngizoyithini ke lento nje. Hayi ngithi mhlawumbe kuzodamba. Hayi nangakusasa ziyo, ugqoma icapha. Abomakhelwane bayezwa next door. Bazokwenzakalani? Sizothina endlini. Cause ngeke phela zayichaza ngithi into akazenzi kwenzakalani. Yimi kula enhlizweni mina owaziyo. Yo, mntana abantu, osiyami. Gqomuza icapha ebusuku, uyabo ukhuluma yedwa nje passage sekuyisono. Kwamina sengiyayisola ngisazi. Ngicabanga ukuthi ngibuyele kwenye inyanga ke manje. Ngiyocela nje ukuthi ngenza into e1 no2. Ngihambela umntana inyanga manje sekwenzakala kanje kwamina ngiyaphazamiseka ngisakhona ukufunda ngesikhathi esifunda ngaso because lento le imqala ngesikhathi kumele abesifunda ngaso ngo12 ebusuku ngo12 siya cross night siyahlala siyafunda sibheka incwadi kodwa ngisakhona kwanama ngisakhona ukufunda ngizofunda kanjani umuntu ebhizi egqomoza yonke into la ehamba ekhuluma yedwa yebo ngenxa yami agcine ngingasazi ngenze njani kwaphoqa khona ukuthi ngibuyele inyangeni futhi ukubuyela kwami inyangeni nakhona ngitshontsha imali yakhe ukuthi ngikwazi ukukhokha. Uyokhokhela inyanga ngemali yakhe obuthakatha yena futhi. Uyofunani ke this time around? Sengiyofuna ukuthi azame ukungicishela phela lo muthi lo ade ufakile kuyena azame ukuqeda lokuhlanya sekwenzala kuyena ngoba kwamina ngiyaphazamisa angisathandi. Angisathandi sekubuhlungu ngiyasaba ngihleli nohlanya. Ngizothini mangabe seshaya mina futhi lo muntu njengoba egqomuza icapha la endlini. Now ngifuna ukubuka nje ukuthi esimeni sakho ke no Rumza njengoba esenje yini neyifundelayo esikoleni le eniyenza vele? uRumza ubenza engineering. Mina bengenza ubudokotela. Before uke waba nayo into yokuthi nixoxe nobabili nishare amaphupho uma ke waba khona okunjalo kuthini kuwena mangabe umfaka esimene esinje uyacabanga amaphupho akhe noma mhlambe yinaleyo nto ise switch off? Bekuvalekile baba. Bekuvalekile bengacabangi lutho bengamcabangeli nje lutho ngekusasa lakhe. Bengimbona nje ewuhlama nje into ehleli lapha le ngaphansi kwebridge. Kushintsheni pho nje obusuyisola manje uzwana? Ilento yokugqugquza endlini egagaza yonke into. Ngigcina ngasakwazi ukufunda. Phela bengithi mhlawumbe uzohlanya ahamba ashiye yonke lento yakhe igcwele la. Exactly. Futhi wena kahle kahle hayi ngoba usumzwela noma sekufike kuwena ukuthi usufuna ukuyiyeka lento. Uyiyekisa ukuthi iphazamisa nawe wena ufuna ukuqhubeka. Ubufuna kuphazamiseke yena yedwa. Bengifuna kuphazamiseke yena yedwa. Okay. Yeah, ngiyazama nje ukunderstand sonke lesimo sinje ngoba sinjalo. Nani niyangibukisa emakhaya niyabona ukuthi sidila nani njengamanje. Usisi la uthakathe umngani wakhe. So now umngani wakhe wenza into naye afise ngabe mhlambe ayenzeki ngenxa ukuthi iphazamisa yena. Akazanga la ukuzothi ufuna ukuyeka ngoba nakho lento kuukuthi mhlambe ufuna iphele at all. Kodwa uze la ngenxa ukuthi iphazamisa yena yedwa. Falo sise lo munye ahlanya ahambe. Yo. Okay. Ngesikhathi sibuyele emuva uthi ukhule ungenawo abazali abaqondile. Lento yakudisturba kakhulu ekhanda. Ubuka abanye benzelwe izinto nongenzela. Wazi wabana lento nayo. Ikhona into yabantu labafundile mhlambe yabantu ngoba kokunye umuntu wathi uyipsych or something. Kukhona into ezala abantu baseyodokotela basentshonalanga ngoke wazenza mhlambe. Kanjalo Bheka mhlawumbe ingqondo nanokubheka ukuthi mhlambe lento affect kangakanani uke wabathola abaluleki ukahamba ama social work uke wenzani nje enye ngaphandle kwezinto zesintu for kuyisiza wena ke manje uke wazama kuyisiza wena bengakazi ngiqale bengitshela ukuthi okungangcono ukuthi ngifike la ngiqale ngikhulume kube khona indlela mhlawumbe engangisiza ngayo ukuthi ngibheke ngapi ngoba inkinga yethu la sisukuthi
Yebo thina singafisa ukukusiza but sifuna ukwazi ukuthi wena deep down ngaphakathi uyayibona uyiyeka lento ngokwakho. Hayi uyiyekisa ukuthi urumza wakho uphazamisa wena. Uyiyeka ngokwakho ngoba it seems as if lento sekukudala uyenza. And iya ngokuya khuphuka ama stages. So sifuna ukuthola inhliziyo yakho ukuthi ithini ngokuyeka lento. Okungenzeka baba kungakhona amagama engingawakhuluma angakhe ngoba ngiqale ngafika la kunina since ngayiqala bengakazi ngayikhuluma kodwa ngithe mangibuka izinto enzenzayo ngabona ukuthi labantu ngingakhuluma nabo mhlambe bezama ukungisiza bezama ungakha kube nalamagama azongigqugquzela ekutheni ngiyeke lo sathane enginawo ngoba hayi usathane lo enginawo. Unani njengamanje empilweni wena nje siqu sakho ufisa ukuba yini? Bengifisa ukuba wondokotela. Udokotela. Yebo. Angithi kuba udokotela kusebenza ngokulapha abantu. Yebo. Usho ukuthi ukulapha abantu kusebenza ukuthi uzole umuntu before umlaphe, umzole esifeni sakhe bese uyamlapha. Do you think inhliziyo nayo izosebenza ekutheni ukwazi ukuzivala isiguli before silaphe? Ngeke uzobulala iziguli zabantu? Yabona lokho sengipha khona kuya ngakha njengamanje ngiyacabanga impilo yabantu abazobe ifika kumina. Mhlambe siyangitefela sha umjovo nje sithule phansi. Exactly ke nabangani bakho nabantu abaseduze impilo yabo isezandleni zakho. Akuthathe ngokuthi njengamanje awukabe udokotela odwa already ngenxa ukuthi unabantu abasurroundile abaphumelela eduze kwakho. Wona udokotela wabi impilo zabo ephethe ufuna uyisave. Njengoba ufunda nje ufunda ukusave impilo zabantu phinda ke njengamanje upractice ukuthi mase kufika isikhathi kuba ukuthi so ready. Because I don't think lento idinga omunye umuntu oseceleni idinga wena qobo ukuthi umqondo wakho wodwa nje ukwazi ukululama noma ucorrecte ngendlela right ukuthi lento kahle kahle ufuna uqale kuwena before idlule because kusasa uzokhipha isidumbu. Iyona into oyilindele lokukhipha isidumbu. Cha bengasiyona into ebengiyilindele. Kodwa nje Yes, siyakhuluma la Black Life ngenyanga nanento zesintu nani kodwa iqiniso lithi ezinye izinto azudinga umuntu idinga umuntu yedwa thatha decision eyedwa ukuthi now ngifuna ukuyiyeka le ngenze le kusho umuntu ongumnikazi wenkinga ngifuna ukuyiyeka before nje uzowaste imali uye somewhere kuthiwa uyolekelela uyosizwa udecide wena ukuthi ngiyayiyeka le because nginalo iside lokuyibona ithi wrong. Yebo nginalo iside mangabe ukwazi ukuthakatha umuntu obekade kusiza ekusupport ekwenza ungabukeki njengehla esikoleni eba nawe 24/7 umthakathe ngenxa ukuthi ufuna kugqame wona wedwa. Don't you think leyo nto yisifo? Ngiyabona. So siyakhuluma nje ngoba siyaxoxa nawe weza udaba lakho asikujaji siyazi udaba uzokhuluma ngabe nxa uthi ufuna ukuthi abantu baluze udaba mhlawumbe khona umuntu into relate lapha ekhaya njengamanje ulalele obukayo othi nami yazi nginenkinga efanayo emakhaya sinabantu abangabathakathi njengamanje abenza yonke into abanye bathwasa bangazi ukuthi bathwaselani babhoreka bathakatha thina. So ileyo nto engiyibuka ukuthi asinqande kuwe njengoba usaqhubeka ufunda ukuze ukwazi kodwa asithembe ukuthi mhlawumbe khona nabanye emakhaya abazosisiza sikwazi ukuthi sikunikeze impendulo right na izokwazi ukusiza. Sibonga kakhulu isitori sakho ma. Yebo ngiyabonga baba. Black Life TV igama lomabona kude wethu igama lami King Sichaka ngokaluqa lolu hlelo ke libizwa ukuthi uthakatha ngubani. Intokazi asinayo namhlanje encane izokhuluma ngenkinga enayo ngaphakathi enhlizweni yokungamukeli umuntu ophumelelayo eduze kwayo. So ibizokhuluma ngalolu daba namanje ayikhombisi ukuthi khona efuna ukuyeka kodwa sizoqhubeka sizame sibone ukuthi ikhona into esimsiza ngayo ukuze akwazi ukuphunyuka kulolu gibe. Cela nisale kahle emakhaya siphinde sibonane ngokulandelayo.